Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke. La khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Impunga yesintu umshana wakwaNgcobo ofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kwi-channel yethu umbukelo wempunga yesintu la sikuphathela khona abantu ababelaphi bendabuko esikholelwayo ukubona ukuthi banosizo. Yebo ke ngenzeka ukuthi mhlambe khona abanye uthola ukuthi bake bangenzi kahle. Ngihlala ngaso sonke isikhathi ngibacelela intethelelo, inhloso kusuke kungekona lokho. Alikho ke isoka elingenasici. Ngiyacela futhi ukuthi uma kukhona ungajabuli kube lapha bendabuko esisuke sibaletha nisazise njengempunga yesintu ukuze sizokwazi ukuthi silungisane. Uzokhumbula ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka kube matasa umsebenzi bemningi mhlawumbe umxhumo umelaphi awusamtholi. Kubalekile ukuthi usithinte nathi ukuze sikwazi ukuthi sikulekelele ukuthi ugcine umthola ngoba inhloso enkulu ngalo hlelo ukuthi sinikane usizo sikwazi ukuthi sisizakala. Nanamuhla ke ngisahamba naye ubaba uMlambo ngimdonsa le emangozi uhambe kakhulu baba uMlambo. Thokoza kunjalo. Kodwa ke okuhambele baba uMlambo kukhulu kakhulu. Kukhulu kakhulu baba uMlambo njengoba nje ngicelile ukuthi akusondele eduze asibonge nathi simpunga yesintu ukuthi usondele eduze lokho kuba nothando labantu ukuthi bakwazi ukuthi basizakale. Mhlambe sizohlabela phambili ngicela ukuthi sike simkhumbuze nje umbukeli omusha noqalayo kumbona ubaba uMlambo ukuthi ubaba uMlambo umelaphi wendabuko owathwasa ngoba phela ziningi izinto ezenzekayo enkathini yanamuhla. Ubaba uMlambo uyathandaza usebenza kanjani ubaba uMlambo? Hayi ngiyabonga baba uMbanjwa. Ubaba uMlambo akathwalanga. Baba uMlambo wathwasa nje. Baba uMlambo usebenza ngedlozi. Akasebenzi ngezilwane futhi akasebenzi ngesalamusi. Usebenza nje ngendlela eqondile. Thokoza mkhulu. Sibonge kakhulu baba uMlambo. Baba uMlambo njengoba ngikumemile la kwimpunga yesintu kunezinto mina baba uMlambo abantu abadala bangangiphanga zona. Kodwa ngiyakwazi ukuthi ngivezele izinto eziba yinkinga kodwa isixazululo uthola ukuthi angizuba naso. Laba bomlambo kunabantu phakathi komuzi uthola ukuthi abalala ebusuku. Uthola ukuthi phakathi kwekhaya kunezinto baba umlambo engenze ukuthi mhlambe zithunyelwa abantu ezigcina sezibenza ukuthi bangalala ekhaya. Kwesinye isikhathi emzini womuntu uthola ukuthi baba umlambo kunekati nje lokho eliqhamuka okanye kunamakati. Kanti lamakati lawo hayi ngoba kwamakati mhlambe izilwane ezithile. Phakathi kwalomuzi baba umlambo uthola ukuthi kunezinto mhlambe umuntu azilanda ngoba abantu bazilanda izinto baba umlambo kunjalo befuna ukuthola usizo kanti izinto abazilandayo zizohamba isikhathi zibe nobungozi kubona akasazi manje ukuthi uyilungisa kanjani. Mhlambe baba umlambo ngicela ukuthi ukuvela uyengule wena ukuthi umuntu osuke engalala ekhaya okanye umuntu onezinto awayezilandile akasazi manje ukuthi uzozixosha kanjani lezi uyasizakala umuntu onjalo. Hawu asibonge impunga yesintu. Umuntu kanjalo uyasizakala usizakala kwakhe kuqala kulokuhlola engithe kujulile uqala lapho nje ngoba sifike sihlole kuqala
sibone ukuthi kungani bangalali. Uma bengalali ekhaya ngabe into yokuthunyelwa abantu yini noma izinto umuntu owayilanda noma ulaka lukubantu abaphansi abantu abadala. Ngakho ke uma kunjalo kumele kube nezwi elishoyo ukuthi la ekhaya ngabe ikhona into egcekeni yini okumele iphume. Uma ikhona kumele iphume uma ukuthi igodlo eziningi leyo nto ikusiphi ini isigodlo uma mhlambe kuumuntu omelaphi wendabuko ikusiphi isigodlo uma kuthi umuntu nje lento yafika kanjani la ekhaya. Uma isihanjiswa lento le ihanjiswa kanjani nako lokho kufuneka kutholakale futhi kulento uma ixoshwa izoxoshwa kanjani ngoba uma ixoshwa akumele nje uyixoshe ngolaka. Ngesinye isikhathi kumele wenze njani uyincenge. Ngabe uma uyincenga uyixosha ngabe uyisa emfuleni yini noma uyoyitshinga uyigqibe ngaphansi kwesihlahla. Uma uzoyigqiba ngaphansi kwesihlahla noma emfuleni awuveli nje uthathe uyoyiphonsa. Kumele uqale emfuleni esihlahleni uyocela ukuthi ucela ukuthi uzokhona abantu ozobabeka la. Ucela kulesihlahla ucela kulesihlahla noma ucela kephi emfuleni awuveli nje uyophonsa olwandle noma uyophonsa emfuleni noma uyophonsa esihlahleni ngoba isihlahla sefana nami nawe kunjalo somuntu kunjalo. Ngakho ke kukhona umuthi oyikhethelo. Kukhona isigubhu mina engihamba naso asizona esezilwane ukuxazulula lenkinga ukuxazulula lenkinga le. Futhi umuntu uma sehambe kakhulu engasakholwa ethi kade echitha imali ngiye ngimenzele into angeke azayikholwe ngithi hayi no ungakhokhi ke mhlawumbe ungakhokhi sebenze kuqala sibone ukuthi kwenzakalani. Leyo nto osuka ngizoyincenga uma ukuthi into kumele ithathwe iyotshingwa phandle kumele kube nezinto ezenziwayo ngomuthi. Kweminye imizi ukuthola ukuthi kunengane abayiphuphayo abayiphuphayo njalo beyikhipha izinto ezingasile uthuli. Uthola ukuthi bayiphupha bonke ekhaya bawumndeni. Uthola ukuthi lento le iyahambisana nento ethize lento ebahluphayo. Ngabe kumele le nto le uyibuze makuthi leyo ngane leyo idinga mhlawumbe uyithengele impahla uyingane yakho uyithengele impahla uthenge ugoloko uthenge indwangu emhlophe njalo uma kudinga uyinikelele ngemali emhlophe iyonikelelwa bese iyancengwa ithathe le ethathayo bese uphuma nayo ngaphandle bese ekhaya egcekeni kuyachelwa. Lokho ke sengiphetha mpunga yesintu kumele lo muzi lowo uphendulwe. Ukuphendula komuzi enye into leyo ifuna umuthi okhethelekile ukuthi uphendula umuzi uqala kabusha. Mhlambe omunye umuntu babumlambo uzodideka masithi kumele umuzi uphendulwe. Mhlambe ungasicacisela ukuthi uphendulwa ndlelani. Umuzi makuthiwa uyaphendulwa usuke uphendulwa ngoba usuke kungasewona umuzi wabantu abadala. Abantu abadala usuke bangasekho. Usuke kade umuzi ongcolile ufana ukuthi manje siya resetha yonke into yebo ku resetha so uqala kabusha kube nomuthi oyikhethelo mase usuphendulile uzoqala phansi manje ungenise ini abantu abadala. Mhlambe babumlambo ngixolisa ukungena emadevini ukuphendula umuzi ngabe kuyefana nokuqinisa noma ukuqinisa ona kubeceleni. Mhlambe ukuphendula sikhuluma ngokuthi sizowuklina manje siwenza ukuthi abantu abadala lento ekade benza bangahlaliseki baqale phansi bahlaliseke. Emva kwaloko mhlambe kuzoba khonana ukusiphoqa ukuthi siqinise. Thokoza mkhulu mkhulu mina ngendlela engisebenza ngayo ngilalela izwi ngoba ngiyasho nomkhulu mangisuka ngithi ngiya emzini othize uma bathi anguphendule qede ngiqinise amini ngifake ikhonkwane ngizokwenza lokho. Uma bathi no ungakwenzi angizokwenza ngilandela ini izwi ukuthi kumele ngenze njani kunjalo.
baba uMlambo asivele siyiphethe lembenge mhlambe ngenye ilanga ngokungikumeme baba uMlambo usuthintile indaba okuqiniswa komuzi nezikhonkwane ngoba kunabantu baba uMlambo uthola ukuthi bayiqinisa imizi yabantu kodwa bayiqinise ngezilwane ngelilanga sobuya mhlambe sizokuxoxa lokuthi ke umuzi oqiniswe ngezilwane uyakwazi ukuthi uzixoshe mhlambe angazi noma mhlambe siyixhume la kule ukuthi nakuwe kade kubetheliwe baba uMlambo kodwa bekubethelwe ngezilwane Thokoza siyakwazi ukuthi mhlambe sizixoshe lezilwane Thokoza mkhulu umuthi kunomuthi ngoba ezinye zezinto empunga yesintu ubalekile ukuthi umuthi ube nawo kunjalo ubalekile ukuthi uma umlaphi wendabuko ube nesineke kunjalo ulandele kahle izinto umuthi umungenawo wokuxosha isilwane angeke siphume isilwane kunjalo kumele ube nomuthi ngoba ngisho nje ngihamba mina nesigubhu esinomuthi uma ngichela egcekeni ngokuchela nje kukodwa ngalolo busuku lobo kumele isilwane siphume omunye umuntu baba uMlambo uzothi anginawo mina umuthi kodwa nginezilwane ezinye ezizoxosha lezi ezinye izilwane lokho kuyinkinga baba umbanjwa kuyinkinga indaba yani yezilwane ngoba angeke uze wazi ukuthi ngempela emva ukuthi ilwane sewuyikhiphile ngezinye izilwane kwenzakalani ngenkathi ugijima ini izilwane ngoba thina esibabalaphi bendabuko siye senza izinto qede singabheki ngemuva ukuthi kusala kwenzakalani ingakho igama lethu liyelingcole ngoba khona izinto esigijimisa phambili kodwa singabheki ukuthi emuva umthelela kuzoba yini baleke kakhulu okusokuqaphela baba uMlambo udle amaningi esakeni mbukelo wempunga yesintu asingawageqa amagula ngoba semungi le number lokuzibona zivela le screenini ezakho baba uMlambo njengoba zibhaliwe kwathiwa baba uMlambo ezakho baba uMlambo uzokwazi ukuthi umthinte kuzona uma kuukuthi kukhona usizo olufuze lolu sekhulume ngalo olidingayo uyokwazi ukuthi umthinte uzokhumbula ukuthi phakathi kwegceke mhlambe khona izinto nje amakati engawaqondi ukuthi amakati ani mhlambe senitholile ukuthi kunezilwane mhlambe ebusuku anilale namaphupha amabi ubaba uMlambo uthi ukhona ukuzonisiza mayelana naleyo nkinga enibhekene nayo yokungalali nokungahlaliseki mhlambe sesiphetha baba uMlambo mabedinga abantu bakuthola kuphi nendawo Thokoza ngoba usushilo baba inamba yami iyona le bangangifonela kuyona xhumane mina ngitholakala ekhaya kwaMlambo le ekudeni enqeni zezwe kwaMhlaba uyalingana Thokoza ngengizwe impela kuthiwa ikwakhubani uligala egcekeni kunjalo asibonge kakhulu ke nakuwe mbukelo wempunga yesintu ngokubuka lo mfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi niwuthathe niwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga